أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela uyaliwe ngaloku. Allah uthi uyaliwe ngaloku ukuthi awuyi kukhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah. Lena iyona inkolo yeqiniso. Awuyi kukhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kamdala weinsuku, ngaphandle kamvela kuqala, ngaphandle kangikhona, ngaphandle kamenzi weinto zonke. Le ncwadi le engiyivulile ningixolele bafowethu, le ncwadi iqalekisa wonke umuntu onethathu emzimbeni nomuntu oneyingcabo, umuntu ogcabile emzimbeni. Incwadi eqalekisa loyo muntu loyo. Ngeke uyilalele kahle. Incwadi kaLeviticus 19, abaLevi 19, ngiqala kuverse 28. abaLevi 19 verse 28. Ayikho enye inkolo okumele uyilandele ngaphandle kwenkolo yokuzehlisa nokuzithoba ukhonze umvelinqangi. Idolo lakho ladalelwa ukuguqela umvelinqangi yena yedwa, hayi noma umuphi umuntu okhonza emhlabeni, ophila emhlabeni. 28, abaLevi 19 verse 28. Anikuzigcaba emizimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Abantu abaningi bagcaba ngoba basuke benzani? Bathi bajabulisa abantu abangasekho. Anizi kugcaba emizimbeni yenu ngenxa yabafileyo. Ningazilobi amabala, ama-tattoos lawo. Ningazilobi amabala. NginguJehova. 29. Awuyi kuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe. Khona baba abasebenzisa ingane zabo ukuthi zifebe zibuye lethi imali kubo, nomama abenza same thing. Umdala uthi awukwazi ukwenza leyo nto leyo, ukuhlambalaza indodakazi yakho lokho. Funa izwe lihlelwe ngobufebe, lehlelwe ngobufebe, izwe ligcale ukonakala. Wena wenza lokho ugcwalisa ukonakala ezweni. Anogcina amasabatha ami, nihloniphe indlu yami engcwele, nginguJehova. 31. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nakubathakathi. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nabathakathi nakubathakathi. Le ncwadi yakubonisa ukuthi umuntu ongasekho akalona idlozi. Sesiqalile sathi ungazigcabi ngenxa yabantu abangasekho, abantu abafila. Ngithi uyamuzwa umdala uthini la? Uthi ningaphendukeli kwabanamadlozi. Ngayo amagama idlozini umoya obuthakathi, umoya weyikhova, umoya kaSathane. Yidlozi ke lelo. Ningaphendukeli kwabanamadlozi nabanani nabathakathi. Ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Wosukuma phambi kwempunga, uhloniphe ubuso bomuntu omdala, umesabe uNkulunkulu wakho. NginguJehova. Uma umfokazi egogobele kuwe ezweni lakini, aniyikumhlupha. Umfokazi ogogobeleyo kini uyakuba kini njengokuzalwa ekhaya phakathi kwenu. Umthande njengalokhu uzithanda wena, ngokuba nani ngabafokazi ezweni laseGibhithe. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Khunywa ngama-foreigners la. Labantu laba abasezweni lethu abazubuhlungu lemazweni abo babalekela la ezweni lethu. Uma begogobele la ezweni lethu akufanelanga sibahluphe. Wena ozaziyo ukuthi unenkinga nabantu labo ababe lokuzana abayifika namthwalo, wena onenkinga nabo usenkingeni nomdalo wakho, ngoba nawe ngelinye ilanga laba bakuphethe namhlanje okuyiba benza ukuthi izwe likhululeke babe balekile ngelinye ilanga begogobele emazweni abo. Namhlanje wena uzibona ukuthi ungcono kunabo. Umdala uthi bhasopo, umuntu othatha iasylum, othatha ocela uncedo ezweni lakho, obalekile ezweni lakhe ngoba esenenkinga, wena bese uyamhlukumeza. Bhasopo, nginawe shaqa. Awuyikwenza ukungalungi ekwahluleleni, ekulinganiseni ubude noma isisindo noma ubuningi. Be very careful labantu laba banamabhusha. Isisindo sakho
isikali sakho, be very careful. Ngiyafika lapha ngizothenga inyama ye-50 rand, wena wazi kahle ukuthi le nyama ukala u-30 rand kodwa ukala isikali ukuthi sithi u-50 rand, uthi umuntu alibhasop. Usenkingeni mangabe wenza kanjalo. Cela ukuthi abantu bavula amehlo balibone iqiniso njengoba linjalo. Ku-22 ithi ungalali nowesilisa njengowesifazane kuyisinengiso. Ungalali nesilwane ukuzingcolisa ngaso. Nowesifazane makangangeni phambi kwesilwane ukuba alale naso kuyichilo. Labantu laba khulunywa laba ngeyitabane, khulunywa ngenkonkoni, gays and lesbians, khulunywa nani la? Ungalali nowesilisa njenganowesifazane, nawe nowesifazane ungalali nowesifazane njengowelukuzana, njengowesilisa, ungakwenzi lokho. Ungalali nesilwane. Bonke abantu abenza lokho bayisinengiso phambi kaNkulunkulu. Angibonge. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.